Ulevele nasanja Muyele nana Ulevele nasanja Minanga Ibingelele kuphi na kuphi la kufila khona lo mbukiso wemlaba media sengibuyile futhi ngumfo wankeshe engiza nakho namhlanje ukuthi ke lensizwa ke edume kakhulu lapha na ku social media ngengoma lethi Miyekelena hambe okuyigama layo bathu limit yale kwanqamalala enkandla not eMandaba emahlathi amnyama sekwajwayeleka nje ukusho leli gama lokuthi eMandaba ngenxa yakhuzana uMpompongose kodwa ke insizwa lena ulimit izoyikhipha ialbum ke maduze cha kufuneke ke sivume lensizwa ke ingoma mayigona iyashaya iyavuma lensizwa le yeshaya ingoma kakhulu mina nje ngimamuzwa from the first time ngizwe ingoma yakhe ku TikTok ngoba lengoma ethi miyeke nahambe yaduma kakhulu ku TikTok ukhipha ipromo ke ngiyibambe lapha ku YouTube ke ipromo yengoma azoyikhipha ke album hayi ushaya kakhulu Ngimlindile akasafika abamashinga music kufanele siye siwancome ayazivezela ama artist ngapha nangapha ushaya kakhulu limit mangibheka nje kuleya promo yakhe ingoma ebengakadume engakagcwala emafonini njengalena ethi nyeke nahambe nalethi bengimlindile kunengoma lapha na abemeza kuyo Nkosi yamagcokama abemeza kuyo Mzukulu khona ngisha featureishe kuyo Mzukulu ufike ugaleleke ngempela lensizwa lena ulimit noma ke ngagcina ngasesitholanga isibongo kodwa ke lensizwa ifikile emculweni nomaskandi futhi izoshaya ingoma asisupport siyeseke nje njalo ngoba ingoma yayimnandi njengoba saseseka bonke abaculi ontencane bonomzukulu bengena emculweni abantu abanetalent kanjena ke thina la emculweni amaskandi siyasingababhekeleli phansi siyabasupporta asiba-support ke shaya kakhulu lensizwa Ulevele nasanja